bile kodwa ke ya sizama ukwenza lokho esikwazi ukuthi sikwenza kangcono. Head of quarters ANC. So I would imagine that one of the Wakwabizela ukhomishana lutho. Ngani ikhathelo ngathi phazamisekile ibisalela. Ukhathele boy. Boy. Ngathi bekusalele lokwaphazamiseka ningalithambile. Fana usala. Yes, precisely. So they will have the same powers as the police in terms of arrest. Amasosha futhi inkinga ngento eyodwa amasosha. A ban, Awambophi umuntu. and then when the arrest takes Dubula place, they kuphela will have amasosha. to then hand them over to the police. Yeah. So this Monday was quite. And uyazi Maritzburg bavele bafaka kuma capital city lapha enkantolo enkulu yaseMaritzburg bavele babeka amasosha u4 thunga la kuphela akekho phendwa wadlula umuntu uvele wanyakwa kuqinisekisa ukuthi akho umuntu bayawazi ngesikhathi implement 11.5 owakhipha abulala umuntu eAlexandra esegcekeni kwakhe imbizela lamgcobo ubuzotshala emva kwalokho wathi nya ubukhona zokhuluma Challenges that we face with deployments that take place at the pace that this has taken place is the requirement is that there must be some mission readiness training for the soldiers. Athi ngiyadiliza emlazi Training adebuliwe as well as the ilodi yasemlazi igcina idivethwe kwezinye indawo ayikho imoto ethekekayo Ekhona. ngathi ngiyadiliza khona kusho ukuthi ngiyadiliza kunakini wasibheke khona le truck ngiyabona khona ubuso obungibhekile ngithi ngiyabheka ayibona labagadi imali uncike ngetruck kanje ukuthi ufike nini wahlika nini angimazi nanokuthi